iziphi izimo enibhekane nazo makuyilezi ikhathi kakhulukazi zika December lapha ya ohlakeni lekwa EMS? Izimo sibhanazo ngoDisemba njengoba seyishilo inhloko umnyango ukuthi uhlelo sesilwenzile silindele ngoba yini ezoqhamuka. Alongo N2 sibeka imoto zethu ezoba visible. Uma kwenza ngoba esikhathini traffic iba iningi noma imoto ziba iningi emgwaqweni omkhulu. Ngoba befika abanye behamba. Sabeka ama-ambulance ke endaweni lezi umnyango uzaziyo. Ngoba ngikugwina angazi ngivumela ukukhuluma ngokuphela ukuthi zibekwe kuphi. Ngasho lapho wazikhona. Ngosogwini zibekwe uqala nje ipoint la khona zibekwe lapha ePark Lane, iPark Lane of ramp lapha. Yibona iPark Lane, yes. Kuduza Scoresburg. Bese kuba khona ezoba eHibadini. Okay. uHibadini wasibeka iPark Lane ibheka N2 bese ubheka nomgwaqo lo yale ko Herigwala le ko Xopho na ko High Flats. So bakwenza into enzayo ingene iphuma kulo msila. Kwenza freeway ingene freeway N2 isebenza. Okay. Nase Hibadini ngokunjalo. Hibadini khona izingena zingena koSiphofu. So fanele sibeke lapho esithathu sayibeka N20 le ndawo off ramp ibheka indawo zalonke o Marine Drive bisibheka futhi no Sunface Road. Ophisiketo uya ko High Flats ngako Xopho. Absolutely. So enye sayibeka ePort Edward. Yazi iPort Edward ke emgceleni weKwaZulu Natal neEastern Cape. Okay. Nakhona itraffic bayiningi ngesikhathi sakhisimusi befika behamba. Enye sayibeka le kule ndawo kaMagalela la khona iHerigwala nogu ezobheka bonke olokhu oweza ibheka na wonke leyo ndawo eqhamu eyako umzimkhulu. So ihleli lapho lezo moto usibheke isimo esingenzeka izonke umehluko ukuthi ke even nalawa asuke ekhona esebenza kuyisikhathi sakhisimusi nesikhathi samaholiday asiwabeki ngomthetho ama-ambulance ufuna uyisuke lapha ema-station to base station iye kulo soyibisa ngesikhathi ahlali khona afike ekuseni bashintshe bafake into zabo bese bohlala kuma-point bowulindela ingozi ukuze benjani basheshe bafike emabebiswa ngesikhathi sakhisimusi sikulungele lokho futhi ne-equipment ngenhlanhla la ngiqhamuka khona ogwini uthi sekushintsha umthetho nje ngisho we-licensing where the first district sokuqala ukuthi ithole licensing 100% imoto zahulumeni sincedisana nalabazimele engeke basho la emoyeni kungabe ukuthi ithina sikuqala zonke insizwa sinazo equipment ikhona abasebenzi futhi ngoma-skills bakhona sithi i-mixed skills khona o-lives o-advanced khona o-intermediate khona o-basic sikwazi ukumixa kahle sinalonke uhlobo lama-skills odingekayo ukuthi